zingakanani ngobekeze noma isithazami zingakanani ngobekeze iyobekezela. Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Niyamazi-ke nani ukuthi mayisefikile sekhuluma ukuthi usuzokhuluma ngezinto ezibalekile. Namhlanje ngizokhuluma ngento ebaluleke ngohlobo olusimangaliso ehlupha noma yimuphi umuntu, abantwana, umuntu omdala mayengazange enzelwa yona, ungakhathali noma ngabe ubaba noma ngabe umama, ubhuti, ubani. Kodwa uma kuwukuthi wawungakazi uze wenzele yona, uyithola nje ususenkingeni, usumdala, usuney'nkinga zokuthi izinto zakho azihambi kahle, zibambekile ngenxa yokuthi wawungazange uze ukwazi ukwenzela yona. Sikhuluma kahle kahle ngegobongo namhlanje. Amagobongo, hhayi igobongo lokuthwasa, igobongo elidliwa ngabantwana, ngoba uthola ukuthi lolo gobongo lusuke lidingwa yilowo muntu omdala othizeni ofuna ukuthi ilidle leyo ngane lelo gobongo. Kanti lelo gobongo kusuke kubalulekile ukuthi ingane ilidle uma lisuke lidingakala, ngoba liyazibopha izinto zomntwana zibopheke, izinto zakhe kuthola kusethi noma esemdala azihambi kahle. Kanti uma kuwukuthi wenzela umntwana uthola ukuthi iy'nto zakhe zicacile. Ngilinganise nangokunye lento, kufana nokuthi kuthiwe wazalwa wembethe kodwa wena wazi. Iy'nto zakhe uthola ukuthi zimnyama, azifuni ukukhanya, kodwa uyezwa kuthiwa wazalwa wembethe. Ngesikhathi kukhulunywa ngokuthi wena wezalwa wembethe, usuke wembethe le nhlanhla yakho osuke uyembethe. Ngalesi sikhathi abantu abadala ekubeletha noma uzalwa qede mhlawumbe uthole ukuthi akazi lo muntu okuzalayo ukuthi wena buwembethe njengoba bewugaxele into uyigaxile. Thathwa lento ihambe yolahlwa lapha. Thola kusekuthi ingane isizogula ngoba isifuna leya nto le lahlwe lapha, ngoba liyati iyona esuke izophilisa lo mntwana. Noma ngabe kuthiwa wenzani, noma ngabe kuthiwa usukhulile, iyakusiza kakhulu leyo ngubo yakho. Ingakho-ke ngithi lento ifana naleli igobongo, ngoba igobongo uma lifuneka kuwena liyavala, livala izinto zakho zithule zithi ntu. Ugcine lapho izinto zakho uthole ukuthi azisahambi, uthulile nje, kufasekile yonke into. Ufuna umsebenzi awutholi, uyawuthola uyaxoshwa. Ngoba yini? Kubophekile. Ngoba yini? Awulidlanga leli gobongo. Ake uthi njengelinye ilanga uma uthola ukuthi uyeza cha kuwena kuthiwa kunalento eshodayo kufanele uyithole, ingakho ungasebenzi igobongo, ake ulenze ubone ukuthi uyobona muphi umehluko, uyawubona wangempela umehluko. Ngoba ngesinye isikhathi kuyenzeka omunye umuntu uthole ukuthi unenkinga, awutholi nje umsebenzi, yilona elivalile, kodwa uthi amanenzelwe nje, uthole ukuthi akupheli nje inyanga vana athole umsebenzi, iy'nto zakhe zivane ziqaqeke. Ngakho-ke kuthiwa izinto lezi ekusuke kufanele ukuthi zenziwe kubantwana kuye kufanele zenziwe zibancane, ngoba omunye uthole ukuthi akenziwelanga, kodwa uzothi uma esemdala libe seliyafuneka leli gobongo ukuthi akalithi asayibuza, ibo ngimdala ngaka mina ngizodla igobongo yindaba. Kanti khona lento eliyivalile kuwena. Engisholo ukuthi-ke manje abantu ngicela ukuthi baqaphele kulezi zinto lezi kusuke kufanele mazenziwe usemncane zangenzeka. Uma sezivela usumdala kumele uzenze, ngoba izona esuke sezukhiye ezibopha izinto zakho zonke ukuthi zingasenzeki. Ubona wena izinto zakho zonke azenzeki, usathe uyahlanganisa kuhlangana, akuhlangani nje, ngoba kunalento ekufanele ngabe iyenzeka kuwena kodwa ayikwazi ukwenzeka ngoba izinto zakho aziphelele. Okunye-ke futhi ebengifuna ukuthi ngikwazise kubalandeli bami abangidinga kakhulu ngapha eGoli, ngibazisa nje ukuthi ngomhla ka-5, no-6, no-7 ngizobe mina ngikhona eGoli, ngizobe ngiseSoweto ePortiagrand. Kodwa kufuna wena uma ugibela la ugibela khona itekisi uthi uzokwehla eBoxer, ngoba wenzela ukuthi uzube seduzane la uzokwehla khona. Uthi uma usufona bese uthola ukuthi useduzane, bese sikuyala sithi cha iza kanjani kanjani. Abanye-ke abaningi bahleze bethi gogo siyakuza ukhuluma kodwa usitsheli ingqikithi yakho lapha ukhona. Ngokokuhlala mina ngila KZN eThekwini, kodwa isigodi engikuso ngisemgababa la ngikhona. Bonke abantu abangidingayo, abadinga ugogo, abathi gogo asikwazi ukuthi wena uhlala kuphi, ngihlala endaweni eseThekwini kodwa emgababa. Uma ususeThekwini ufika ugibele ngalowo masentshana nje amancane,
kuze ukwazi ukufika kagogo uyothola usizo lolu okuyilona oludingayo. Ungade lokwane ufone ubuze ukuthi gogo kodwa ukuphi le ndawo noma usenda message gogo ukuphi le ndawo, and ne-location le osuke uyithola uma ubuza indawo isuke iyona ngqo ekuthatha izikubeke la ekhaya. Ngisho ungathatha ipeni lakho nephepha ubhale phansi ungahambi imoto, leyo mniningwane lapho iyona isuke izokwazi izokuthatha izizokubeka la kuleli khaya. Engisholo ukuthi-ke abantu abasondelene igoli lonkana bonke abakuphi nakuphi abangakwazi ukufinyelela kalula kunala e-KZN bazongithola ngomhla ka-6, umhla ka-5, umhla ka-7, izintathu kuphela nje iy'nsuku. Kodwa ngomhla ka-5 ngiyoqala ukusebenza ngo-11 bese kuba ngumgqibelo ekuseni, bese kuba isonto ekuseni kuze kushone ilanga, nangoMgqibelo nangesonto kuze kushone ilanga, kube sekuthi ngoMsombuluko ungasabuza ukuthi ngikuphi ngoba ngizobe sengise-KZN lapha ngizobe sengikhona, ngizobe ngingasekho eGoli. Ilokho nje bengifisa ukuthi nginazise kona. Ngiyafisa ukuthi nikuthathe nikubekelele nje engqondweni zenu ukuthi khona iy'nkinga ezenzakala kanjalo zibanjwa izinto ongeke uzicabanga ukuthi zingayibamba. Siyathokoza makhosi amakhulu, amen. Siyabonga gogo Mseleku. Siphinde sibuyele emuva lapha kule nkulumo osuthe wayiphatha yeGobongo. Okungenzeka ukuthi kunomuntu ozibuzayo ukuthi ugogo Mseleku yazi mhlambe lento ayikhulumayo mhlambe iyona nje le nkinga engibhekene nayo. Kepha-ke manje mangifuna ugogo Mseleku angisize kufanele ngenze njani? Mhlambe kufanele ngithathe leave emsebenzini mawukuthi mhlambe khona la esatohoza khona into ekufanele ngiyohlala kagogo Mseleku ngiyoyenzela khona, noma into engizozenzela mina ekhaya anginike yona. Mhlambe khona umlaleli ofuna ukucaciseleka lapho nje ukuthi into ekuyenzeke kanjani ugogo Mseleku uma esemsiza. Makhosi, siyabonga kakhulu umbuzo omuhle kakhulu. Hayi, amagobongo uyakwazi ukwenzela lapho usuke uhlezi khona ekhayeni lakho. Ngiyasuka mina ngihambe ngiye lapha ekhaya lakho la uhlezi khona bese ngiyokwenzela lamagobongo usuzowadla kuze kushaye leso sikhathi sokuthi wena uyawaphothula. Okunye futhi mhlasimbe uma ingaba khona abobuza mhlambe nangendaba ukuthi umuntu umembethe kwenzeka kanjani, nakhona futhi siyahamba siyokulungisela ekhaya. Hayi, siyabonga gogo Mseleku. Ngicabanga ukuthi uyibeke yacaca. Abalidingayo usizo ngicela bazomthinta ugogo Mseleku bayitholele usizo ngoba sebezwile ukuthi usizo lukhona kagogo Mseleku liyatholakala. Siyabonga kakhulu gogo. Makhosi, inamba yocingo abafuna inamba zami zocingo uzothi lapho nje uma ungena uzoyithola inamba yocingo. Nje embhalweni nje usuke zikhona impela ziyaluza ngoba zenzela ukuthi nizibone ukuze nikwazi ukumthinta ugogo Mseleku. Makhosi. Siyabonga gogo.